Tati wenze liphi igumbi engizozilungiselela kulona? Iye kamereni lika AJ ukuze ulungele khona. Kulungile. Cha. Ungayi igumbini lika AJ. Lila, usushiwe isikhathi vele kanti wenzani njengamanje? Nkosikazi, nginento ebalekile engingakutshela yona. Kanti kwenze njani manje? Kukuningi kanjena okumele sikwenze. Okokuqala, ngithembisa ukuthi ngeke utshele umuntu. Lila, kanti yini wasenza ingane nje manje? Hayi kulungileke, ngicela usheshise manje. Nkosikazi, ngitshele sizoqeda nini lo mcimbi sibuyele ekhaya? Lila, sinikwe ithuba lana lokuthi sidanse emcimbini ka AJ. Kodwa wena okufunayo nje ukuthi uhambe uye ekhaya. Awunendaba nje nalomdanso kanti kwenzakalani ngawo? Abadansi bonke nje bengajabula kabi ukuba semcimbini njenganalona. Yini ekhethekile kangaka ngo-AJ? Khohlwa umdanso. Angifuni ukubona ubuso bakhe. Usho ukuthini? Ngisho meme, ngaganwa nguye emuva nje. Kodwa ngangafuni ukumshada ngakho ngaphula. Angimthandi nakancane. Nkosikazi uhlekani? Lalela. Uyazizwa kodwa ukuthi thini ngempela kumina? Wena no AJ nihlehlisa umshado. Wena ubuyingodo soka AJ. Kungani uhleka? Ngikhuluma iqiniso. Mina naye sihluke kakhulu. Uphelele ngiclams. Ushisa umoya ngiyajabula. Singaze sizwane kanjani? Insuku zonke ngemva komshado kwakuzozizwa sengathi usejele. Futhi wayizohlupheka futhi. Kusukela ngiqhubeka nokwenza amaphutha. Ukumshada kungenza sobabili sizizwe sengathi sisesihogweni njena. Impilo yonke yokujeziswa. Wena ngitshele, uma ngabe ngidansa emkhosini wehaldi wendoda, ngahlazisa futhi ngalahla, ingabe lokho bekungeke kube okungajwayelekile? Ingakho nje ngifuna ukuqeda ngalomdanso ngokusheshsha bese ngihamba ngekhaya. Phela kuze uqede umdanso kumele uqale eqala. USaraswati ngiyazi ukuthi ubheka thina njengamanje. Uzosibulala. Ngicela sheshe. Ngemva ukuba kube khona isivumelwano somshado ngangitsho ukuthi impilo zabo zizonakala. Kodwa sigala ngomunye umhlathi ke manje. Uma labantu benganeme bendawonye kusho ukubana ukushada khona okulungile. Kuzokwenzeka lokho kusho uLila noAJ mele bashade. Bazoshada ngenkani. Kumele uAJ noLila bashade labantu. Kuze impilo zabo zibhubhe. Umama unikeza ushwenta lesikhwama ngithi Uyazilungiselela. Ekamereni lakho. Saraswati hamba umnikelo. AJ empeleni uDurga wabuza uSaru. Wayezohlola ukuthi abadansi balungele yini. Usezohlola lokho manje. Angani futhi akakwazi yena ukuhlola izikhulumi ingakho uViraj wafesane wahamba naye. Akunjalo Saru? Qhubeka ke. Kulungile. Viraj. Yebo, Hlola isikhulumi. ngizokwenza njalo. Kulungile. Wena Lakshmi AJ impeleni uDurga wangicela ukuthi ngihlobise utshani ngawona nama-flower petals. Ngiqonde ukuthi ngizoyivikela nopromote izongisiza. Futhi noDurga uzoyivikela. kulungile ngizoyisa mina. Kulungile. Ini? Durga. Ushweda nginesiqiniseko sokuthi uzobona inhliziyo kaAJ. Uzomnika isimanga esihle. Asithemba ukuthi akamthusi. Durga. Ngempela nje. Uma sibheka kuwe, kuzwakala sengathi umuntu angaqhubeka nje nokukubuka. Ukukubona kuzwakala sengathi ungumuntu othanda kakhulu, umuntu oqonda wonke umuntu onakekela umalume. Yingakho umalume esakuthanda kakhulu kangaka. Ngempela, noma yiphi intombazane ngakulungela ukushada nomalume ngenjabulo. Kodwa umalume
ngafuna inhlobo nje ukuthi ashade ngoba usathanda wena kuphela. Umalume wayihlala enje kulezi insuku. Umalume ufana noHitler. Ukhohlwa umshado mise uyaqala umndeni manje. Kunzima nje kumina nokuthi nje ngikwazi nokuphuza itiye nje naye. Kodwa ubengeke abe njalo nawe. Wayezohluka nawe. Njengoba uAdipati ethanda uAkshara. Uzokuthanda kakhulu nje. Isibopho sakho sizobe singaphuki njengeRP neArjuns. Kuzoba njalo. Kodwa dade, ake ngikutshela into eyodwa. Umalume akaziphathi kanjalo nathi. Kuthina sonke ufana nse noHitler. Ngiqonda ukuthi bheka noma ngekho nxa zonke. Ukuzwa nje kubizwa igama lakhe kuyangithusa mina. Ngiyaxolisa. Ngikuthethisile ngalo liyasuku. Bengafanele ngenze lokho. Ngiyaqonda ukuthi sihlangane ikhathi ezimbalwa. Futhi bengeke kwenzeke ukuthi ngikwazi kahle ngalesa sikhathi. Ngiyaxolisa ngempela. Sukela nini umalume waba noqondo okungaka ngempela? Usaxolisa nakimi manje. Ulungile yini? Ngiyaxolisa. Ngisho sengizamile ukucela uxolo, kodwa kubekuye ngathi ngishaya indiva. Umalume ungikhuza ikhathe eziningi kabi. Kufanele ngabe uthi uxolo manje kimi kaningi. Kodwa kulungile lokho. Okungenani wathi uxolo kanye kunjalo leli. Mhlambe fanele ngikhombise ukuvuthwa. Futhi ukuthi kulungile. Woza lila. Shweta. Ngicela ukhulume nami. Mawuzizwa uthanda. Namhlanje umkhosi weHaldi futhi umama onginike lesipho esihle ukuthi ngikunike. Umama ukubeke kwacaca ukuthi umyeni nomfazi kufanele bahlale ndawonye. Mina ngikholelwa kukho, kodwa umama uyakwenza. Kumele sihloniphe inkolelo yakhe. Futhi ngiyaqinisekisa khona ukulindele kulomshado. Ngakho ngiyacela ungayigcina lezi ngubo zinawe. Abantu benza amaphutha kakhulu, kodwa uma bengakwazi ukuthi bafunde kuwo, leli iphutha elikhulu kakhulu. Ngiyaxolisa futhi. Ngiyaliqonda iphutha lami manje. Sengixolisile kuwa ngithi yamukela uxolo lwami.